umsindo wamathole uzukhaya uNkulunkulu bengasho ngithabo ukubulala yonke into. Uyabona manje uSamuel uzalana ukuthi uNkulunkulu uzomthokozela umnikelo. Uzalana ukuthi uNkulunkulu uzomthokozela ukuthi ngiyele inkosi iphila. iBhayibheli ngaso sikhathi uSamuel wakhuluma amazwi aphilayo. Wathi uNkulunkulu uyenamela yini na? Iminikelo nemhlatshelo kunokumlalela izwi lakhe. Yabona ukulalela uNkulunkulu noma kuthiwa izikwele. Ngeyimomela le uSawuli makabezoyena uhlabela uNkulunkulu umhlatshelo. Yena lo uNkulunkulu uyanamela umhlatshelo omhlabela wona. Nonamela ukulalela kwezilanga. Yabona ngabe yini khona abantu wakho ofana ukuyenza ngaso sikhathi. You rather listen to the word of God than to risk kwenza uNkulunkulu angafuni ukuthi usebenze. Akubona igama lenkosi. Ngelinye uJesu sengeqeda indaba yakhe. Ngelinye uJesu uma bekhuluma amazwi anamandla iparable. Uma ekhuluma abafundi uthi ke umuntu ezwa izwi lami ebese lenza ozwayo izwi lami bese yalenza uyakufanisa nendoda ehlakaniphileyo adalana indoda ehlakaniphileyo eyakha ivilayo phezu kwedwala ukuthi noma kufika ikhukhula endleleni uthi noma ifika imvula zinetha leyo nje inyanga sisemoto yakhe phezu kwedwala bese thi lona izwayo yabona sonke siyalizwa izwi uhluka laba sekufanele kwenzini bese thi lona izwayo izwi lami yena lona izwayo bese ngalenzi kufanisa nendoda eyisiwula eyakhe indlayo phezu kwesihlabathi. Yabona noma inhlupho zifika kanye endlini zombili. Umehluko uwodwa isekelo sakho. Uthi uMpostoli Paulo owakhayo bezwasisekela kaqaphela ukuthi wakha kanjani. Sisonke isekelo sokuJesu Kristu. Yabona mangabethi olizwa izwi bese yalenza esefaka ku-action eselenza libe practical. Ufaniswa njengomuntu owakhe phezu kukaJesu. Ufaniswa njengomuntu owakhe phezu kwesisekelo esilidwayo. Naw iBhayibheli liyasicacisela ukuthi izwi likaNkulunkulu uJesu Kristu ngulizwi lokweseshiya komtshakazi. uJesu Kristu ngulizwi once uthatha izwi likaNkulunkulu ulenza upractice. Ngaleso sikhathi uba grounded uba rooted edwaleni likaJesu Kristu. That's why ke uma ngabe noma sekhuluma kahle athi uJehova wethu umuhle wenqaba ngosuku lwenhlupheko. Abesethi uyabaza abaphephela kuyo. Yabona izinsuku zenhlupheko zizofika njengoba nalendlu nethwa njengazo zonke izindlu. Kodwa into ezokhanda ukuthi ubakhe phezu kwakho. Ukwakha kwakho makunike izwi lenkosi. Makunike izwi lenkosi. Yabona into zonke ungangenza lutho kodwa ukwakha kwakho makunike phezu kwezwi lenkosi. Ungamani bezithutha kodwa mawuthi ngibambelele izwi lakho Nkosi. Ngibambelele kukhononke ngoba iyona into uNkulunkulu lafuna ukuba siyenze ibhalwe la izwi lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngelinye ilanga uPetru noJohane lithi iBhayibheli uthema ngabe sebeshushiswa zinduna zakuleyo ndawo leyo ngesikhathi benzela okungafanele. Lithi iBhayibheli bathi labo bantu abakade bebashushisa mani ngcine ngikukhuluma ngaleli gama. Uzwakala uMpostoli Petru uthi na uthi zikhetheleni nini ukuba ngilalele nina yini na kunokuba ngilalele uNkulunkulu. Yabona kufanele sifike leso sigaba singabazalwane ukuthi noma ngabe yini enzakalayo usho ukuthi zikhetheleni nini. Izimo zomane ziyikhethele uhle yini ukuthi silalele abantu nokuba silalele uNkulunkulu na abantu abamezwini lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Abathi iBhayibheli bahamba ke uMpostoli Paulo ke manje sibele endabeni yethu. Bahamba baya la eMacedonia la uNkulunkulu ebekade beyalele khona ngabendoda ebikubona kale mbonelo esuku. Ngesayisebenzisa imali. Bahamba baya la uNkulunkulu ebekade beyalele khona. Nawuthi iBhayibheli uma ngabe sebefika la bahlala khona izinsuku ezithile kwaze kwaba yiSabatha. iBhayibheli bahamba uMpostoli Paulo behamba manje sebebheka indawo yokuthandaza. Lithi iBhayibheli babe kuhle eduze ngomfula.
Uthe besadudla eduze komfula bafumana owesifazane othile igama lakhe uLidiya owayedayisa iy'ngubo ezifubele ngaleso sikhathi. Owesifazane lo lithi iBhayibheli uNkulunkulu-ke wakwenza wayinto lakho ukuthi lo wesifazane kube ukuthi uyaphenduka uyalalela lento ezokhulunywa ngapostoli kuyena. Kwaba uqala umsebenzi webandla laseFilipi ngaleso sikhathi. Iministry kaMpostoli Paul, yabona uMpostoli Paul kube akayanga la uNkulunkulu wayesethagethe owesifazane. Anibonge igama lenkosi. uNkulunkulu wayesevele emthagethile owesifazane ethi mina ngiyoqala umsebenzi wami lapha noma ungaya le uzogcina uyile kodwa uqale la. Awuqale la wenza into relevant ngesikhathi esifanele. Yabona nje ngiyithanda ileka show umfundisi wathi yabona uma ushumayela phambili ungathemelezi shonele nale ngesikhathi uthemeleza abaningi abantu abafundisi behlezi la ngaphakathi abafuna uNkulunkulu abafuna imessage relevant ngaleso sikhathi. Wena ngesikhathi usitshela izinto ezinye bekalela le abantu bafuna uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Wena just be relevant. Now lithi iBhayibheli uMpostoli Paul ke basuka ngaleso sikhathi osifazana wathi salani semhlala-ke manje la ekhaya. Bahlala amadoda kaNkulunkulu lithi iBhayibheli ayelele esuka lapho ehambe ethempelini ayothandaza elele esuke lokho eyothandaza. Lithi iBhayibheli ngesikhathi belokhu behamba kanjalo kwakhona owesifazane owayekhungethwe umoya wobungoba owayethola abanini intombazane ayithola abaniniyo inzuzo yokugula. Ngamanye amazwi yayikade ishaya amathambo noma yayikade ibhulela abantu ngaleso sikhathi and abanini bayo babethola inzuzo ngalokho. Lithi iBhayibheli yezwakalisisha ukuthi laba bangobani. Yababiza yathi laba bangaba kaNkulunkulu. Hawu, umoya ongcolile ufakazele into kaNkulunkulu esiyenzayo. Umoya ongcolile ufakazele into kaNkulunkulu esiyenzayo eyiqiniso. Lithi iBhayibheli uMpostoli Paul kwafika la sebethi le moya phuma bamdilivalisha nalo sifazane besibonga uNkulunkulu. Ngaleso sikhathi kwawukuthi basuka abantu baseRoma. Nakho umsebenzi bathatha bayisa enduleni bathi laba benza umkhubo ongajwayelekile la. Lo mkhubo ongajwayelekile ukuthi bafundise imfundiso zabaJuda thina singamaRoma. Bayenza kanjani leyo nto leyo? Sakhile ezweni ngempela bafika bazofundisa into enjalo. Benza ongajwayelekile ukuthi bakhiphe imimoya engcolile, bakhiphe into esizuza ngayo bayikhiphe bona. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi bathatha uMpostoli Paul noSila bavalele ejele. Balahlile ngokuthi babathathe babavalele ejele. Ngesikhathi babathathe babavalele ejele baphusha umsebenzi kaNkulunkulu. Yabona uMpostoli Paul manje sesifunda la encwadini yaseFilipi uthi ngilobela kubanazi ukuthi inhlupho esamvelelayo sanje besiqhubeka kwevangeli. Ngoba isikhathi sonke uma umuntu ebhekana nezimo akusiza ukuthi umuntu simqede isikhathi ngoba simqede amandla siphele ngayo. Sibenza ukuthi iqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bahamba noMpostoli Paul wakuvumela ungenejele ngoba nakho ungavumi kuyinkinga. Yabona ukuvume khona okufunekayo ngokufesa umsebenzi kaNkulunkulu. Wonke ama-situations esibhekana nawo akusiwona ukuthi azosibamba simise la. Awokuthi siyokhulula izinto ey'ngale. Yabona abantu abasejele bakhululeke kuMpostoli Paul baphela amandla. Kodwa bakwazi ukuqhubeka ukuze bakhulule abasejele bashumayele ivangeli. Umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Ngoba nomsebenzi kaNkulunkulu awufinjwa izinto esibhekana nazo. Noma ngabe sibhekana nani asefinjwa lezo zinto okufana nomsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Alibonge igama lenkosi. Amen. Lithi iBhayibheli bahudula bafaka ejele. Hawu abakaNkulunkulu lithi iBhayibheli lithe sebevalelile bezwakala bebubule phakathi nosuku. Bamdumisa uNkulunkulu. Bamdumisa uNkulunkulu benhliziyo bethi Nkosi nakulesi simo esisona sizokudumisa wena baba. Ngoba wena ngokuphakanyiswa ungowedwa zonke. Bakubula ngasilini bekhuleka uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwaba khona ukunyakaza komhlaba samazama wanyakaziswa iselelo zetilo. Yabona lento yokudumisa uNkulunkulu yokumbisa uNkulunkulu kwenza ukuthi nala ukhona ukwazi ukuthi kunyakaza izinto ezikade zibambile ngaleso sikhathi. Amen. Akufanele ukuthi siphele amandla. Izimo ngamkhanda uRomans chapter number 5 verse number 3 uthi sufferings are there to sufferings produces endurance
And endurance produces courage. And courage produces the hope. Yabona amanye amazwi lento ye-suffering akusinto kuphelela la. Yinto le production. Every manufacturing bayazi often be-commerce. Isitaba ese-manufacturing la siproducer khona izinto. Kuba khona i-product esiyikhiphayo sithi sikhiphe nayo i-blazer. This is our production. We produce. Now in suffering, in the midst of those sufferings, you must produce. You need produce. Automatically, once all my sufferings, you must produce the endurance. You want to go to my master? Sufferings, but you must be in a production. You must produce something. Uthi nomusubelezele ungadini kwisigaba sokubelezela bese uproducer the good character. Uthi nomusufikile kwi-character uthi baba angisadinile manje ukuhlala kwi-character kwase khona ngiyiproduce manje. I must produce the whole. Leli themba isiphoto Paul ngethembile yona leyo ukuthi umsebenzi First John chapter number 3, verse number 3, verse 2. Uthi uJohn, uthi ngaleso sikhathi umpostoli John. Uthi akabonakala eshabhayini. Sethembile nalo ukuthi bayibonakaliswa sakufana naye. Ebesethi bonke abanalo lelo themba. Iliphi ithemba lelo themba bayibonakaliswa. Uyafana naye. Lelo themba onalo lelo themba wenzani? You must produce ukuyihlambulula ke manje. Fanele ube khona ukuyihlambulula kulowo. Pastor Paul uthi ngethembile nalo ukuthi waqala umsebenzi. Omuhle endleleni yakufeza kuze usuka. Yilo usuka yilo lona kukhuluma ngalo John. Ukuthi obibonakalisa sakufana naye. Amena manje into next time njalo. Uyahlambulula impela ngokuthembela umsebenzi. Pastor Paul mawuselo walencwadi ulobele baseFilipi ngathi ngiyabona sekuphelela ngamanje. Usathi ngethembile yona leyo. Uthi waqala umsebenzi. Ngethembile yona leyo. Hey, asethembile izinto zithembela leyo. Sithembile nasekhapa. Asike sithembile sethembile. Sethembile lona lesiphambanweni. Ukuthoba. Abazophila ngokuqala bese yawufeza. Uyawufeza ukuze ubusuku kaKristu. Bambisa. uNkulunkulu bese ilongweni. uNkulunkulu wafuna ukufeza izwi lakhe. Ithi iBhayibheli liyakhuluma. Ngibize ngosuku lwenhlupheko. Ngiyakukhulula number 1. Responsibility kaNkulunkulu ukuthi akukhulule mawumbizile. Ngosuku lwenhlupheko. There is a human responsibility even now. Ukuthi wena kufanele wenze njani ke mangabe sewumbizile. Qala wambisa wasabela. Yini okufanele uyenze manje? Bese wena uyangidumisa. Nanto isho. Wena bese uyangidumisa. Wasalale ufuna ukuthi noma sibhekana noma ngabe yini. Simlise uNkulunkulu. Simlise uNkulunkulu. Bambisa phakathi nosuku. Ithi iBhayibheli wasamaza ngoba khona bemdumisa njalo zabezwa nezibosho. Ngoba noma sekudumisa sisayimile nakudinga ukuthi aziwe yithi kuphela. Even nalabo kufanele bazokhulula ngekho kaNkulunkulu kufanele bezwe ukuthi sidumisa uNkulunkulu ophilayo manje. Kufanele bezwe ukuthi sidumisa uNkulunkulu ophilayo manje. Ongafani noNkulunkulu abalalayo, uNkulunkulu wamaRoma. Abonge igama lenkosi. iBhayibheli ngasesikhathi umpostoli Paul bahlabelele usuku uNkulunkulu wafika wenza isimanga wanyakazisa isisekelo sethilongo. Wanyibilika ibopho wenzeka into eyisimanga wavulela iminyango yethilongo. Awungcini bosha ngathi ngembone ilalele nje ebusuku. Uyilalele isikhathi somsebenzi ulele. Manje yapapha mfelekelele. Ngoba ngenzeka bengasifoni sibe size ngecebo likaNkulunkulu imini sibhekana naso. Babe njengabantu abalele. Kodwa babafuka khona babona udumo wena.
lithi iBhayibheli lendoda yavela khipha inkemba yathi hayibo ngase ngingofile ukuthi la bantu kathi thoba valelo nangabagegele kwenziwe kanjani lokho hayibo bophume kanjani labo bantu isithi yayibulala indoda amadoda kaNkulunkulu ayibona athi ungasilili ubambelapha ungasibulala isikhona sonke noma seyivulekile inkinga ngasiphumanga kodwa sikhona nangaphakathi noma sesikhona izimo asiphumanga sihlalela ukuze ubonakale uNkulunkulu esihamba naye lithi iBhayibheli kanje umfundisi okade ekhuluma ngaphambili ukuthi even though Meshach noShadrach no-Abednego bathi bengenile emlilweni bathi Nkosi kosala kwazeka bangaphuma lithi iBhayibheli bathi sikhona sonke asikwazi ukuthi siphume ungasuzekanga ngoba besizele wena asikhona ukuthi iqobo laNkulunkulu ukuthi singene kuye zonke ilinge sangehlelayo sathi nevesi uqhubeka evangeli zonke ilinge sibehlelayo sifanele ivesi masingavesi uqhubeka evangeli akabi sizonke lezinkulunkulu anekwengathi zonke obhekana naso fanele ivesi uqhubeka evangeli qhubeka kanjani-ke na kufanele ube nobufakazi kuwena ozofakazela ngayo omunye umuntu abesethi ngiyambona uNkulunkulu walo muntu ukuthi ngisho ngenabazali ukwazile ukuthi aphumelele empilweni ngisho ngenabazali uthola uNkulunkulu sekuqhubeka wevangeli lokho ngoba nawe usezolandelela ivangeli kaNkulunkulu osizayo onguyise wentandane nomonde wabafele wakhe usezolandela lo uNkulunkulu athi ake ngisondele kuNkulunkulu sekuqhubekile njalo ivangeli uthi umpostoli Paul ngelilanga mabeloba uthi anginamahlolo livangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. This is the power of God. Ngibonge igama lenkosi. Hallelujah. Yes. Ithi iBhayibheli ngasosikhathi umpostoli Paul wasebethi asinakwazi ukuthi usidedele phambili usidedele ngasese yayiqhubisana laqinisa ithi iBhayibheli ngoba ukuthi-ke bashumayela ivangeli kulowo muzi waleyo ndoda emgcini ibosha wasuzeka umndeni wale ndoda nayo yazuzeka futhi yazuzekelele kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli ngaleso sikhathi-ke sebathobeni yawo kwathi uma ngabe sekusile iy'nduna zathumela umbiko zathi baphipheni labo bantu. Ngiyathemba zaseyithonile ukuthi kahle kahle sibaphesekuthentela ngoba nabo kahle kahle bangamaroma hayi ukuthi mhlawumbe ngoba bengabajuda befundisa ukubo ngeke. Angibonge igama lenkosi. Ithi iBhayibheli ngaleso sikhathi umpostoli Paul bathi cha asivumi ukuthi siphume ngasese sifuna ukuthi siphume phambi kwabantu bebhekile angithi nisibophe phambi kwabantu bazalwane angithi senze phambi kwabantu izimo esibhekana nazo uNkulunkulu mangabe sesikhululile mababone nabantu ukuthi sikhululiwe-ke manje kulezo zimo ebesibhekana nazo ukuze phela bathole ubufakazi ngoNkulunkulu manje iqhubeka lapho ivangeli okufanele babone lapho ukuthi hayi ngeke hayi ukuthi sikhishwa ngoba nithi asiphume manje besifele sophuma noma besiphuma sifuna ukuphuma ngasiphi isikhathi sikwazile ukuthi uNkulunkulu simdumise avuleka amasango empilweni bathi ngeke sizolinda ukuthi siphume phambi kwabantu asiyakwazi ukuphuma ngasese abantu bengambona uNkulunkulu. Angibonge igama lenkosi. So bazalwane lokho kakhulu sethembile lona leyo ukuthi owaqala umsebenzi omuhle empilweni bethu impela yena uyakufeza empilweni yethu. Angibonge igama lenkosi. Sondela umbongo manje. Amen. Hallelujah. Ayike. Kusho ukuthi bazalwane sekuphela kwayo indaba. Bese kuphela kwayo le. Rock of Ages. That for me.
lo mindset ayifocus enkulunkulu sizothanda segameni likaJesu sovela nje omntana sizosithanda segameni likaJesu Kristu And for that reason, He will make sure that He feeds us the right stuff, He guides us in the right direction. Thank you, Lord. Sponsors and as it was like close our eyes, we are going to pray in the name of Jesus. Say, Kulule, the power and anointing of God, upon Himself impossibly now. Number one, Lord, I want us all as a Lord to stand and support the leadership, ASF, so that everything always in the family. For this morning, we ask you also to come. We're going to lay hands upon you in the name of Jesus, so that because we are here to endorse the message of the Lord in our family, that you say, we believe that God has called you for a purpose. Purpose ya Lord. To be set as work, only now, for any hiccups, for anything is an stumbling block pathway becoming righteous. Let's pray. Father, we thank you. We bless you. We honor you. You are God who sits in the mountain and gives us a vision. A vision who sits in the mountain and we're going to say to your word, many other plans in the Lord's heart. But your purpose shall prevail. And I'm trying to listen to myself. We take our love, shall come to pass. Someone who said to me, Jesus Christ was sent to the shall be repentance. I want us to release the blessing upon because you are united from Seventh Church. In the name of Jesus. In fact, I pray
lika Jesu. Then the spirit of the leader will rest upon you. In the name of Jesus. I'm clapping your tongues up as we're releasing the anointing that breaks the yokes of the devil. The anointing that sets the captives free. Upon your lives in the name of Jesus. I speak upon your lives. I pray in the name of Jesus upon your lives. Change your lives first before I pray in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, that the power of the Holy Spirit rest upon you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. The Lord shine His face upon you. The Lord be gracious to you. The Lord smile upon you and give you peace in everything that you do. Let everything that you touch be blessed. Let every obstacle that will try to stand before you, and we declare the name of the Lord upon your lives. In Jesus' mighty name. Let's pray for them. Tell her just one worship song as we pray in the name of Jesus. Oh!
Amen bazalwane. Ngiyacela sihlale phansi kancane nje bazalwane sisuse phansi. Bazalwane lenkonzo la ebengisukuyenza nje ngokuthi kufanele ngiqale ngayo njengoba sesigcina ngayo egameni likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane la ngaphambili sinabazalwane ikomiti la ekhaya SCF esikholwa ukuthi uNkulunkulu ubekile ukhola umsebenzi kaNkulunkulu, hayi ukuthi bawuphathe kodwa bawuhole besizwa uNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Siba usebenzile ke bazalwane nje ukubabona nje bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngaliqaleni sinobhuti wethu uNkosinathi Emmanuel Nene, uDeputy President bazalwane asimshayele izandla. Bese ubhuti lokho kanjani umnyama umfowethu ukhulekani Mvuselelo Makhanya, uMinistry Officer umphathi wabashumayeli asimshayele izandla enkulu. Bese ngapha indoda egceke izibuko umfowethu uKelvin Bafshu, umgcini mafa uTreasurer wethu asimshayele izandla enkulu. Bese ngapha usisi olandela uKelvin siswethu noKhanya Shozi, Secretary General uNobhala asimshayele izandla enkulu. Bese ngapha siseceleni sinosisi uZamuhle Njapha, Public Relations Officer PRO egameni likaJesu Kristu asimshayele izandla enkulu. La eceleni kwami sibe nomfowethu aphelele Mzizi egameni likaJesu, umphathi wabadumisi uHead of Praise and Worship. Siyabonga kakhulu bazalwane. Bese kuba uShouse Nkosi waqhakaza isibongo, hayi inkosi ayingomi ke bazalwane. Sinkosi kodwa nje uShouse Nkosi waqhakaza isindisiwe egameni likaJesu Kristu nguPresident. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Silokhu sigcinele kusemnyama benginganiboni. Hayi cha ngicwele impela egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi asewenzile kule ndawo nasazoqhubeka ukuwenza ngale operational theme egameni likaJesu. Amen. Sikhoneleke ukusupporta bona nabazalwane njengoba sila egameni likaJesu. Siyasupporta ngazo zonke indlela ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Amen. Ngiyacela kulesi sikhathi sicele umgcini mafa eze ngaphambili kune report azoyithula before sihlukane. Amen. Because ingane nje ukusho ukuthi umnikela namhlanje uyimali bazalwane. Siyabonga kakhulu umnikeleli nonke ingadi inkosi ngangusisa nalapho ngithatha khona kwami egameni likaJesu. Amen. Umnikela namhlanje wenze 560.30 cents. Amen. Ngiyacela sibeke izinyawo bazalwane. Sicela ukufaka khohliso ukuthi thathazela asifuna inkonzo egameni likaJesu. Noma beyiswa ebu
Sibongile baba wethu ukukhona bakho nokukhuluma kwakho. Abantu bayavama ukukhuluma sizwe, kodwa bakhuluma wena sizwa kakhulu. Baba wethu ngcwele, usisa abantwana bakho, uNkulunkulu wethu namandla onke, executive, uyinikeza amandla, uyiqinise. Baba wethu ngcwele, sikhulekela umoya wobunye, wokuzwana, wokuthobelana, wothando phakathi kwabo ngegama likaJesu. As we depart from this place, Father God, protect us, abanye ngabanye, siphuma siye endaweni esihlala kuzo, abanye begibela amabhasi, iy'moto, ngegama likaJesu. Wonke amandla omnyama asemkhathini akhishiwe, ahangaze efuna igazi emgaqweni, siyamelana nawo ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Thatha udumo lonke lulo lwakho, in the wonderful name of Jesus. Amen. Alibonge igama lenkosi, siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela bazalwane ukuthi ama-alumni wonke egameni likaJesu, uMamsishi, ngiyabonga abazalwane akahamba nabo, Baba Ntshangase, bonke abazalwane nje ngiyabacela ama-guest ethu ukuthi aye ku-Kelvin, usebalindile already bazalwane, sicela ukuthi basukume nje namanje uLitho nangu-Kelvin, nangu-Kelvin Mlibona. Silinde kancane bazalwane baphuma abazalwane egameni likaJesu, nangu-Kelvin Mlibona. Hallelujah. Sihlangane futhi bazalwane ngolwesibili ozayo.